Ungahlala Mam Lourdes. Ngiyabonga. Ungangibiza njengoLourdes ma'am. Igama lami nguNdoni uZemvelo wakashantu at 34 years of age. I'm a voice-over artist and actress as well. So ukuba kwami lana with uIkindi character kaLourdes yo ngithanda kakhulu. One thing I love about that woman, she's a mother. So every time if her kids wants her, she try by all means ukuthi she's there and committed. Try to solve that problem. Also, she's 2 or 3 in one, that mother. You can find a gangster to her, a praying woman, and a loving woman. Angikholwa ke lengizwayo umfazi onjani othenga abantwana aphinde abadayise waziwa inkinga nangumuntu wesifazane umfazi okhohlakela ononya uyaboshwa ahlala eminyaka emibili nje kuphela sangano lo ayisuka ayikho indlela umthetho. How did you get into voiceover acting? It's not been that long I'm in this industry. I've started last year, July. Because of my voice, people were saying, yes, in your voice, you can do this thing. I wasn't even aware. I'm from KZN, so in KZN, we don't have those things. So only last year, I saw a brief from other production, Blick Mode. Then I said, what is voice-over artist? Then I went there, they told me, okay, you know these things of Amandia, those are speaking Zulu. I said, yeah, now is it, okay. Give me a try, then they take step by step, try to groom me up until I saw this post. Then, unfortunately, I did apply for this. They never gave a call back. Only one of them said, there is a lady who can play this role. For her voice, I know. First day when I come here, they said, no, man. Before audition, they said, this is Lourdes. That's how I got it in here. Unjani ukudlala such a big character, one of the leading ladies on the show? But to be honest with you, akuyona into encane. The question. Oh, kambe, yeah. So, but ukudlala i-character, leading character, akuyona into encane. So, this lady engidlalayo uLourdes Regina Khase, that woman uyayazi into yakhe and kubonakala senesikhathi esiningi experience yakhe. So for me sometimes I find it a bit challenging. Kodwa I try by all means ukuthi ngimithe energy yakhe and deliver and deliver exactly into asuke evela eyiyona. Njengoba sekilapha sekinesiqiniseko ngempela ukuthi akekho ndodana yami iyaphila. Ndodana yami iyaphila. Ndodana yami ayikho lapha. Ndodana yami iyaphila. Ngiyahamba la indodana yami ayikho la. Ngimatch energy yakhe, voice yakhe, ama emotions wakhe. So akukho lula kodwa kancane kancane ngiyafunda, ngiyakhula, ngiyazama and I'll try my best ukuthi as a voice over artist ngimbeke eyiyona into eyiyona ngingathi ngiperformance yami at a high mina ngibe ngilo because she's very good umama one energy so into story sakhe nje uyasazi so nami ngicabanga ukuthi ngizama ngakho konke okusemandleni. I'm not saying ngiperfect but ngiyazama ngiyakhula ukuthi ngibe uyena ngimveze lento ayiyena. You know, because we are dubbing, you know, and then inkulumo ayifani. There's written Zulu, there's spoken Zulu, but there's also spoken Zulu from different parts of South Africa. Yes, you know? Yes, that's true. How do you, as an actor and umuntu okhuluma isiZulu, what additions and editings do you bring to your script? isiZulu as usho asifani. Khona isiZulu especially sala eGold asifani nesiZulu sase-KZN. I think ukuthi I'm from KZN, that helps a lot because isiZulu sangempela usithola eKZN. So mangibona ngithi yazini but isiZulu sangempela la sithi. So sisebenza kanjalo. Bese masisho ayangena ku right akuyiphazamisi meaning ne line. So ukuthi thina silungise lelo gama ukuthi isiZulu sangempela kahle kahle sithi. And what's the importance ukuthi, you know, for us to watch the content in our South African languages? Kusiza kakhulu because there are people abangasazi isiZulu.
but sisebenza sonke la ngithi. So khona abantu abangasazi isiZulu. So to have such series or whatever kusiza abanye abantu ukuthi bakwazi ukufunda isiZulu. Yabo sibe nabalandeli okanye ababukeli abaningi, especially abantu abadala. Abo mina uma wami njengamanje le uyithanda kakhulu because njengamanje uyayizwa understand, yabo, unlike ezinye zezinto ezokhuluma enye language. So I think kusiza kakhulu ekuthenini sifunde ukuthi siwobani and nabantu abadala bahambe kunye nathi bangasho ayizinto zabo vele lezo khulunywa English, so nabo sihamba ndawonye nabo siyaba accommodate kahle kahle ngingakusho. Ngitshele leli gazi liphumaphi? Ma, bengiphuma emsebenzini ngiyestopini ngahamba ngaphansi kweblow. Ngase ngizwe umuntu wesimama ecela usizo. Ngihambe ngiyobona ukuthi kwenze njani, ngafica indoda imdlengula iphezulu kwakhe. Ma, ngiphushe le ndoda ngayisusa phezulu kwakhe yashayika ngekhanda kugonkolo yavele yashona khona lapho ma. Ma. Yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Yes. Sizoyilungisa lento. When you're watching the show or reading the script, what are the similarities of South Africa and Brazil which you can see? Into engiyibonayo ithina lala neBrazil kuyafana kahle kahle because ama challenges esiba nayo nango Lourdes umama ukhulile unabantwana bakhe oshadile but igcineni wakho konke kuze kwafika la khona embulala khona umkhwena wakhe ngenxa yobuhlungu amzise kona okuyinto eyenzakalayo la osisi bethu okanye oma bethu kakhulukazi abekho happy emshadweni kuyashona now and then because of izinto ezinjengalezo. So kuyafana iclass empilweni khona abanotho khona abangenatho khona abakwahle nje abakwazi ukuphila. Enye into engiyibonayo kunabantu abawomama abangabathola abantwana abashadile, so amehlo mawukuthi couple ishadile abheka kakhulu kumuntu wesifazane ukuthi uyena mhlawumbe ongenayo inzalo okuze kwenzeke ukuthi mhlawumbe uma uhlukana bedivorce labo bantu owesifazane ephuma ebhekale uthola ukuthi afika ayithole ingane la kule ndawo yakuyona but la emshadweni wakhe akakwazanga ukuyithola. So siyakuthola indawo eziningi ukuthiwa umuntu owesilisa udubula umama wadubula ingane ngenxa yokuthi wondliswa ingane bengazi ukuthi akuyona eyakhe because akazi ukuthi inkinga ekuyena. So izimo esibhekana nazo isikhathi esiningi zonke lezo indaba emhlabeni esiphila kuwona. So yenzeka noma ikephi here in South Africa, Brazil. What can the people look forward to kule show le? Okay, ngicabanga ukuthi especially ngizokhuluma ngabantu abawomama abangakufunda kakhulu kwishow yethu ukuthi umama kabe umama. So kunalento le eyenzeke kuma families uthola ukuthi gcina sekuya akusazondana sazwani sama siblings just because uma ngimdinga uma akabibikho. So abantu besifazana abangakufunda la ukuthi uLourdes uKhamila unenkinga uLourdes nangu khona ezumzali wakhe uyamsupport ubani nobani nangeze dayisa umuze ejele ukuthi uSandro ingane yakhe. So waba nangu Mark noyengene ejele, so wenza yonke into for abantwana bakhe bonke uba treat the same akekho ongcono kunomunye. I think lekho singakufunda kakhulu sabantu besifazane abawomama because nowadays imize eminingi kunalokho kubantwana belamana ngenxa yokuthi uyifavorite kaMalo lo ukuthi ngenxa yokuthi abazali abashengisa isupport efanayo kubantwana babo. What's the importance of ukudaba, content yangaphandle for South African film industry? Ubuhle bedubbing ukuthi businikeza amathuba thina as voice overs because akuwona wonke umuntu okwazi ukuba kumele abe phambi kwecamera kuze akwazi ukusebenza. So nathi as ama voice overs si behind the scene, so siyakwazi ukuthi sibe nethuba lokusebenza. Also ama script writers ayakwazi ukuthola ukuthi akukhona so sonke isikhathi ukuthi kumele kube udlame, kumele kube kuliwe, so ayakwazi ukuthi athole afunda ahlanganise lapha nalapha ya. Ryan, yeka amahlaya wena ihlekisi lento uyangiza wena mfana. Qinisile bekumnumzana uClovis. Ngempela ubefunani? Uthi umtholile uKhathia wasimama wathenga umfowethu. Qinisile. Iqiniso. Estou pensando em você. Khulukhulu semazulwini. Igama lami nginguNdoni, ngidlala i-character kaLourdes. Nizongithola kuUthando lukaMama. Ngicela ningalenzi iphutha, nizosenjoya kakhulu istory sethu, kuningi enizokufunda khona. Ngiyabonga.